Sawubona bhuti wami. Yebo. Unjani? Sicela ungikhise. Kwazi. Hey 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 njengoba ngicula lengo. Okay, ngikhisa-ke. Nawu kuphi-ke? Mina ngifuna ungikhise wena. Sesinazo izandla. Oh. Sisi, kanti bangafuni ngikuphuzise kade? Ngani uhlulekile wena? Hayi. Engathi ikule indaba yakho. Ngilandele. Njengoba ngicula le ngoma yothando njengoba Owani manje umsindo phambi. Omunye useyisodlulayo lapho uthi ufuna ngimkhise. Wamyeka pho. Ngiyamkhombisa uPopi. Yena uthi ufuna ukukhiswa yimi. Uphi pho? Usehambile. Ngimbizile. Nangu la emnyango. Awuthi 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 awuthi. Sawubona sisi wami. Ngolo odinga ukukhiswa. Yebo. Oh hayi, ungangena sisi uthole usizo. Hayi, ungangena-ke ke mama. Kukwami la, ukhululeke nje. Ukhululeke. Sijabuleni phela lapho kuyajatshulwa. Hlala nje ngokukhululeka. Oh, bafo ungathi kushiya kancane ngisafuna ukuphuzisa usisi. Wena sisi yini indaba unazo ezakhe izandla ufuna ukuphuziswa ngabanye abantu? Ungakhulumi-ke kanjalo bafo. Okokuqala wena warobha ugesi. Umasitanda akakwazi lokho. Hey, phuma. Oh, bafo, asukuzama ukuphithiza ilokishi lonke la. Jika ngapha ngasesitolo ubuye nje after 2 hours. Ngixoshelani ke mina? Akhululeka hamba bafo khululeka. Ungesabi. Yazi anginawo amandla okukhiphela endaweni futhi anginayo imali yokukuthengela ama-gift kodwa ngineculo lami kodwa ngineculo lami Yazi anginawo amandla okukhiphela endaweni futhi anginayo imali yokukuthengela ama-gift kodwa ngineculo lami.